as well as MK Party in other words, and the EFF are no threat to the ANC like the DA, which represent monopoly capital. Our strategic enemy in this country is monopoly capital. Umsholozi kanye noMalema abayona ithreat okanye abayona ingozi kwiqembu leANC njengeqembu leDA kusho ke uSoli Mapaila OSG weqembu leSACP iSouth African Communist Party uthi nje umsholozi kanye noMalema abayona ingozi kwiqembu leANC njengeqembu leDA. Angiqale ngobingelele ngwamukele le channel eMaswidi Media Production okubingelelayo umxolisi mfana kaDlomo uma ukuthi uyaqala ukufika le channel ngicela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi uqofa subscribe mawuqeda ubale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lanamhlanje. Nganza kwethu iqembu leSACP nalo ke ukuyile iqembu eliphikisa uhulumeni ke lokubambana iGNU emavikini ambala ke like laphoqa umnumzane Cyril Ramaphosa ukuba ke asayine ke iBella bill lena iyayikade ke ishiwo ke uPanyaze Lesufi naye ukuthi ke ayisayinwe ke umnumzane Cyril Ramaphosa okuyinto ke iDA ephikisana nayo. Namhlanje kusephinde futhi wenza statement njengamanje uthi ke abantu njengoba bebone ngathi umsholozi noMalema bayingozi kwiANC njengoba abantu bebone ngathi umkhonto wesizwe noEFF wona amaqembu ayingozi angase agudluze iANC angase amise kabi iANC bathi nje cha kahle kahle uthi nje cha kahle kahle ke akulona okanye akuwona amaqembu anganikeze ANC inkinga lawo iqembu elinikeza ANC inkinga yangempela iqembu leDA uthi ke ilona qembu eliyingozi kakhulu iqembu ke elirepresenta imonopoly ngokusho kwakhe. Uzokhumbula ke nganza kwethu ukuthi into efana nalesa ke sayibika ngenkulumo yekade ke ishiwo uGayton McKenzie kungakaqedwa ukukhishwa okanye ukusayinwa kweGNU kusavotwa mangaphosisi kwakuGayton McKenzie noma ke kwakade ke kuumncwango weAction SA lapho khona ke athi iDA izongena kwiGNU okanye wathi iplan leDA ukuthi ingene kwiGNU ibambisane neANC besithola ihlale eziningi ikwazi ukuthi ke ivote out uPresident Cyril Ramaphosa esikhundleni sokuba ke umholi walapha eMzansi Afrika ngokuthi ibuyise icala lephalaphala. So ke mawuzoqhathanisa ke lenkulumo kaGayton McKenzie uqhathaniseke nale esishiwo ke uSoli Mapaila yokuthi umkhonto wesizwe neEFF abayona ithreat enkulu kwiANC ithreat yangempela iqembu leDA. Nganza kwethu ngabe ngicabanga ukuthi ke iANC yenze isinqumo esiright ngokuthi ke ithathe iDA isebenzisane nayo kwiGNU. Ngicela ukuthi ke sihlangane ema comments uphinde ke usizwe sonke istatement sakhe ke umnumzane Soli sokuthi ke uchaze kanjani le ndaba bese sidibana kuma comments. Ngiyabonga. Zuma as well as MK Party in other words and the EFF are no threat to the ANC like the DA, which represent monopoly capital. Our strategic enemy in this country is monopoly capital. Those are just political adversaries who have political office. They cannot change society. They have nothing. Why is the ANC afraid of them? And why the ANC want to equate the EFF and MK Party to the DA? And leaders say, a national chair of the ANC, Gwede Mantashe, with due respect, he says no, MK Party and the EFF came from the ANC, they are the enemies of the ANC as much as the DA. What nonsense is that? It's poor politics, it's poverty of politics.